Iqala lemidlalo kamabonakude neqonga uMamunandi Nyembe uthi bengabantu abadala kwicandelo lezolonwabo kunzima ukuba bafumane imisebenzi. Uthi uyabavela abantu abatsha abafuna ukulandela ekhondweni lakhe, uyabacebisa ukuba bafunde kuqala ze into yokuba ngumdlali kwimidlalo kamabonakude bayenze njengento esecaleni kuba kunzima kweli candelo kwaye ungahlala iminyaka eliqela ungasebenzi. Lento yomculo iyaphela manje. Igqala lomdlalo kamabonakude kunye neqonga uMamnandi Nyembe uthi sele kuphele unyaka engasasebenzi kwaye uphila ngemali yekamkam ngoku. It is tough, but ke siqinile, naku ngisesekhona and angakaze uyekela. Ngisurvive ngemali kaRamaphosa. Lo 2000 rand anginika yona, ngiyazama ngifike ngithi ngiqophelele kancinci kancinci sizokwazi ukudla ngalo 2000 and then until ngithola enye i-production ke ezoqhubekisa, ngikwazi ukuthi ndenze izinto ezibhetere ezibonakalayo. UNyembe uthi xa sele bebadala akukho lula ukufumana umsebenzi. Makuyile kwi-age zethu, ama lento ama-roles aba few. Noma uya ku-audition babuza unama-followers angakhi. Mina followers, hayi guys, musani ukudlala ngami. If at all ngifuna ukungithatha for the production, fine, ngithatheni. UMamunandi uthi yena ungumsebenzi, hayi usaziwayo. Andiyo celebrity mna, ndingumsebenzi. I'm a worker. Angeke uze ungibone ngenza noma yini ebu-celebrity ngoba yintoni endiyicelebrate ndingenamali enough? Uthi ngenxa yemali engekhoyo abakwazi ukuzenza ezinye izidingo zabo. Andikwazi ukwenza i-medical aid, andikwazi ukuthi ndingayiseyiva because noba ndingathatha ndithi ayi ithi ndicuntsule apha ndiyiseyivele le, ndizongena kuyo because ngizongena omnye umsebenzi ngizowuthola nini? So isikhathi sokuthi useyive asikho. Eli gqala lemidlalo kamabonakude lithi lisazoqhubeka lisebenze kwaye kukho imbiza ephekwayo ezodlala kumabonakude kungekudala. Uthi uyabavela abantu abatsha abafuna ukulandela ekhondweni lakhe. Uyabacebisa ukuba bafunde ze into yokuba ngumdlali kwimidlalo kamabonakude bayenze njengento esecaleni njengoko kunzima kweli candelo kuba ungahlala iminyaka eliqela ungasebenzi. Ngicabanga ngento ezimbili la, ukuthi ungaqedi i-honours zakho ususeduze kangaka.